ngoba singamakholwa singabantu abathi mase befikile endaweni ithi inkosi uKristu ngolunye usuku masifunda lapha embhalweni ithi manisuke nikholwa thwalisanani imithwalo yenu akabonga uNkulunkulu akushiwo imithwalo emihle yokujabula kodwa kushiwo imithwalo enjenganale ukuthi maye elinye lelunga lisosizini lihanjelwe kufanele afike amalunga ebandla azoliduduza ngomoya kaNkulunkulu ukuthi lokho sekwehlile hayi ngoba bezonke uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu khona phakathi kwabo ayibonge inkosi amen uNkulunkulu uyamvivinya umuntu ziba khona izinto eziba nzima empilweni yomuntu kodwa uNkulunkulu akaze kushintshe ukuthi khona ithi inkosi uKristu ngolunye usuku mayikhuluma nabafundi bayo ithi asingenela emkhumbini sizowelela ngaphesheya uthebe phakathi benaye phakathi emkhumbini ewuthixo kubo kwase kuvuka isivunguvungu olwandle sase sivuka ilithe lami iBhayibheli base bemvusa wayelele bafike bamvusa bathi inkosi kunezivunguvungu olwandle umkhumbi yanyakaza kodwa mayesuka umuntu kaNkulunkulu uyabayeka abantu uyawuyeka umkhumbi kodwa ubhekana ngone inkinga lapho evela khona ubhekana nesivunguvungu wabe sesithulisa sabe sesithula usebuza kubo ukukholwa kwenu na nalapho ekhaya ukhona umbuzo njalo othi noma usosizini kangakanani yebo ukhona yena uphakathi kanye nawe kodwa uyangena ekulingweni unaye baphoseka kuso isivunguvungu babe naye phakathi emkhumbini akuzoshiya ukuthi mase kunje useyephi ngoba bambuzanga uKristu ukuthi inkosi njoba sinawe nje la emkhumbini awubonanga ngani ukuthi lesivunguvungu sisovela phambi kwethu kukhona izinto ekumele sidlule kuzo kodwa esingatshenwanga ngazi ukuthi siyofika kuzona ebese kufanele ukuthi mase sifikile kuzona ebese vela yena ukuthi ukhona kanye nathi phaka uzombona kanjani ubukhulu bukaShembe mangekho kubo ukwehlelayo wena ngoba kuzumbona ukuthi ukhona ayibe khona into ekuvivinyayo ikwehlele